Mawuzwa le verse ithi ungayibheki ngisho ukuyibheka intombi eseyiganile omunye umuntu. Ungalinga uzuyibheke intombi eseyigane omunye umuntu. Ingoba kusuke kubalekile ukuthi wena njenganensizwa uma uyinsizwa ezihloniphayo nehloniphayo nebahloniphayo abanye abantu uyayihlonipha leyo ntombi ngesinqumo ezikhethele sona yona sokuthi igane leyo nsizwa. Hayi ukuthi intombi uzeza ukuthi iyalotsholwa. Ikutshela intombi ukuthi mina ngiyalotsholwa wena uyaqhubeka uyashela mphuphe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethene sento. Amafasha bashosile. Bathu sokholo sokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungaye seduwe. Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipho sishaka kashayeka ngemanzi ngesabu ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje wamshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tjatshatsha ujatshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombi siyamncumela insizwa ziyamkhombisa isilwane esincane saphuma ehlathini ekuseni ngobuvisa vuthula ngoba sigcela amabele. Ngikhole likholwa ngenhliziyo nganibhana kancane esontweni ugxamgxamu usathe kankane lakha lathi ngihamba ngithese lo sithe lathi ngahamba. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intulo. Umjabulelo ngomatheka komkakhe ngoba njalo nomamatheka kuthi faca. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Ngiyacela ukuthi usubscribe uma kuuthi awukaka subscribe uphinde futhi usubscribe na ku channel yethu entsha injulalwazi la sifundisa khona ngokwempilo yomuntu namasiko adingwa impilo yomuntu nezinto ezimkhuba ezidingwa impilo yomuntu kusukela esasesiswini kunini ekhulele. Le channel izokusiza nawe mbukelo wempunga yesintu TV ngoba mhlambe kumanje unkosikazi wakho noma ubambisene naye ukhulelwe kodwa wazi ukuthi yini ekufanele ukuthi ayenze ukuze sivikele lo mphefumulo la ngaphakathi esiswini. Uma ingane sizozalwa yini ekufanele ukuthi unkosikazi wakhe ayenze ukuze mase seyakobeletha akwazi ukuthi abelethe kahle. Angikho ke lapho namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ikholwa elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni. Ngicabanga namuhla ukusika nje ivesi libe linye. Angiyena ke mina umuntu weBhayibheli. Angilifundi iBhayibheli. Ngizokubeka nje lokho. Bakhona ke noza kwethu abanye abake bakukhombise kumina ungathakasi. Ngokuthi iBhayibheli angilifundi. Ngike ngizama ukulinika uthando kodwa manje ngiyehluleka. Kusho ukuthi alifunwa yimina. Abantu abangembethe abangalifuni ngisho kanjalo. Kodwa namuhla ngizosika ivesi. Ivesi engizolisika bafowethu. Ngizofunda lapha incwadi yezihlabelelo zamaNazaretha kumthandazo weSabatha. Ivesi elama-30 nesiphicamunwe munye. Umthandazo weSabatha ivesi lama-30 nesiphicamunwe munye. Lapho kufundeka khona kanje. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu. Ungayibheki ngisho ukuyibheka isona esibi leso. Umthandazo weSabatha kwezihlabelelo zamaNazaretha evesini lama-30 nesiphicamunwe munye. Mangithi angiphosisi. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu. Ungayibheki ngisho ukuyibheka isona esibi leso. Awucabange nje ngoba uma ushembe efundisa la ufundisa nje ngentombi eseyigane omunye umuntu la sikhuluma ngengoduso.
akafuni ngisho ukuyiphatha eyomfazi womuntu. Ngike ngithuke mina mangiza umuntu esifazane athi hayi njengoba ngiganile kwasha kwacima kwavutha ngizoshiya ngoba vele ngisazophinde ngigane futhi. Hayi yabo lawo gana khona kwesibili usuke usuzenzela into engekho. Yebo ungakwenza ngokwasenyameni, kodwa khona ilanga elofika la uyoya khona kwelamaqiniso. Mawufika kwelamathongo akukhona bokamanga, akukhona bokankohliso, iboka qiniso. Makuthiwa ngokwesintu isehlukanisa sikho kusuke kungadlalwa lapho. Akekho umuntu ogana kabili. Mawusuganile usuke usuganile. Yebo mawuzibona usatshikiza usuke ungakwazi ukuthi uphinde futhi uhambe ogana kwesibili ugane futhi kwesithathu ngokukuthanda kwakho. Kodwa mawufika kwelamathongo mina ngidabukela izingane zakho ngoba izingane zakho kofanele ukuthi manje zigcinele izinto ezingazazi nazo ukuthi zokugcinela kanjani. Akuyona indaba okudlala bese uganile umuntu esifazane wathelwa ngenyongo. Usuke uganile la uganele khona. Noma zithi uyazibona ujikiza kanjani. Uyazibona futhi ukuthi izikhona insizwe ezikukhohlisayo ezinomsamo omnyama ezithi ziyakuthanda. Phela uma insizwe izovela ithi yamthanda wesifazane oganile, vele leyo insizwe umsamo wayo omnyama mhlawumbe yaphehlelwa amanzi amnyama. Awukwazi ukuthi ungathi wena uyinsizwa yakwenu uziqhenya uzethemba bese ube nothando lomfazi womunye umuntu othelwe ngenyongo yakomunye umuzi, wena uzoba nothando lwakhe. Kufuna uzinuka amakhwapha, into zakho zinuka ukusha, into zakho azihambi kahle, into zakho ziyabheda, umsamo wakho uyabheda, umsamo wakho umnyama uhlukile nomuntu ophehlelwa amanzi amnyama. Kungathi kukhona intombi ezimhlophe qwa ezingakazi zithintwe bese wena uzofisa umfazi womunye umuntu ogane omunye umuntu ozela izingane zomunye umuntu, wena ufisa ukuthi azoba umfazi wakho. Uyifisa kanjani into enjalo? Njengoba eshiye le yandoda awucabangi nawe ukuthi uzophinda akushiye nawe, ngoba phela umuntu wesifazane makuthiwa uganile ngokwesintu ithuna lakhe bese kuthiwa usedlulile emhlabeni lila eganele khona kokuqala. Lokwesibili nokwesithathu kuumdlalo lokho. Into nje nisuke niyenza phela ngokuzitshela ukuthi vele umuntu uhlakaniphile, ngoba umuntu yabona uma enemali waphinde wahamba waya esikoleni wayofunda wangafundiseka, incwadi ziyamona umuntu vele azibona ihlakaniphe kakhulu, acabanga ukuthi yena izinto angazenza ngendlela yakhe. Bese kufika ilanga lokufa. Makufika ilanga lokufa izingane ozizele manje seziyasokola, manje izinto zazo ziyaphambana, sekufanele zilungisele wena zikwenzele inhlambuluko ezingazi ukuthi zizoziqala ngalapho. Ayikho lento ukuthi indoda ngeke uzincenge wena umuntu wesifazane ngoba naku uthemba ukuthi usazophinda ugane. Ayikho lento ukuzikhohlisa leyo nto. Ungakwenza kodwa khona ilanga elofika lokufa la ingekho khona inkohliso nabangani bakho nobhululu bakho okhohlisana nabo, la kobe kumiwe kukhulunywa iqiniso ukuthi lento wayenza yikho. Nalo muntu ke futhi obusumganile wesibili, nawe insizwe obusuganiwe ugane umfazi womuntu, uyothi ungamfihla bafike balawa eganele khona kokuqala bazomfuna, uyomthatha kanjani umsele? Inkinga zonke lezo ezibhekana nabantu uthola ukuthi bathatha abafazi babantu. Mawuzwa le verse engilithintayo elabhalwa uShembe, akafuni ukuyiphatha indaba yomfazi womuntu, kodwa uShembe la ukhuluma ngentombi, ukhuluma ngengoduso yomuntu. Uyabona thina ngenkathi sisakhula sishela intombi. Mina ke la kwagqitshwa khona inkaba yami igqitshwe eDonnybrook eintabeni zaseSandanezwe esigodini sakwaNgcobo. Yonke indawo engakhe kuyo indawo yomkhulu bami, indawo yamakhehla kithi, yakithi impela indawo engakhe kuyona. Indawo yomkhulu oMaguyane labo engijwayele ukubamemeza, indawo yabo umhlaba nje owabo. Ziningi izigodi ngakithi. OBoskai kwaSithole, eMabhaceni, ezitendeni kusukela number 1, number 2, number 3 uye le koNombulula, eSibogo, eQweleni, eMgxobeleni, eNgudwini, eMnywaneni, oMasamini. Sasithi masishela intombi uthola ukuthi oyedwa wethu useqonyiwe, okanye intombi ethile yale eMasamini isiqomile la kwaNgcobo. Noma ngabe enye insizwa yakhona la kwaNgcobo ingayibona leyo ntombi ihlangane nayo. Uma kuukuthi ayinalo ulwazi lokuthi le ntombi siqome kwaNgcobo,
yayizothi mayihlangana naye iyeshela ibuza ukuthi intokazi uhlonipha kwabani bese intombi yasho ukuthi hayi ngihlonipha kwaNgcobo. Leyo nsizwa ngesizathu sokuthi naye sesigodini sakwaNgcobo isendaweni yakaNgcobo. Le nsizwa eqonywe ile ntombi insizwe eyaziyo yayivele wahoxisa amagama ayo ngaleso sikhathi ngoba yayikade ihlonipha isinqumo sentombi esithathile sokuthi izikhethele insizwe efuna ukuyiqoma. Wawungayisheli nje intombi othola ukuthi iqome umuntu wala endaweni. Kwakuyihlazo nje lelo ukuthi uthi uyinsizwa ushela intombi yamnewenu. Uyishela kanjani intombi yamnewenu? Enkathini namuhla ubona umuntu uthola ukuthi uzothandana nentombi kade ithanda umngani wakhe. Yini yona leyo? Mawuzwa le verse ithi ungayibheki ngisho ukuyibheka intombi eseyiganile omunye umuntu. Ungalinga uzoyibheke intombi eseyigane omunye umuntu. Ingoba kusuke kubalekile ukuthi wena njenganensizwa uma uyinsizwa ezihloniphayo nehloniphayo nebahloniphayo abanye abantu uyayihlonipha leyo ntombi ngesinqumo ezikhethele sona yona sokuthi igane leyo nsizwa. Hayo ukuthi intombi uzeza ukuthi iyalotsholwa. Ikutshela intombi ukuthi ha mina ngiyalotsholwa wena uyaqhubeka uyashela mphuphe. Uyaqhubeka uyashela mphuphe wensizwa. Uqhubeka kanjani ushele intombi ikutshela ukuthi iyalotsholwa? Umphuphe wensizwa wena. Umphuphe. Wena mhla ulobola uyothini wena eyakhe ngoduso mase sebeyisebenzisela imithi bayikhafula. Uma intombi yathi iyalotsholwa uyahoxisa amagama akho mphuphe wensizwa. Umphuphe wensizwa uzoshela intombi ikutshela ukuthi iyalotsholwa. Angifuni ukuyiphatha ke indaba yomuntu oshela abafazi babantu. Isidwedwe ke nje leso. Umuntu oshela abafazi babantu noma ngangezwakala kahle vela kufanele kuzwakale kahle uma uchaza umuntu oshela abafazi babantu. Akuyona into esingadingi ukuthi izwakale kahle. Into vele kufanele izwakale kabi ngoba into asuke yenza into embi ebhedayo. Kuyinkinga kabi. Uyabona nje umfazi womuntu ake ngidene kancane bafazini ngigxile. Vele ke kuyangivuma nokuthi ngikhulume ngabafazi nami indaba okuganwa ngoba nami ngiganiwe. Hayi ukuthi into engikhuluma ngayo mhlawumbe indala kunama indala siyalingana nayo. Umfazi womuntu awuncomi ngisho into yakhe. Uyicala nsizwa kithi ukuncoma into yomfazi womuntu. Umfazi womuntu ngisho kuthi uyambona ukuthi ugqoke kahle. Awukwazi ukumtshela kungeno wakho ukuthi ugqoke kahle. Ngisho kuthi uyambona ukuthi muhle. Awukwazi ukumtshela ukuthi muhle kungeno wakho. Umfazi wakho kuphela onelungelo lokumncoma ukuthi muhle. Hayi umfazi womuntu. Umfazi womuntu ngisho kuthiwa ukukisile ukudla. Awukwazi ukuncoma ukudla kwakhe. Ukuncoma ukuthi wazopheka kahle makoti ithongo lakho likubhala icala ngaleso sikhathi ukuthi uncome umfazi womuntu. Uma uzoncoma into yomfazi womunye umuntu okwazi ukuthi uncome yena uqobo. Ngenkathi kuncoma yena umfazi womuntu ithongo lakho likubhala icala. Uyothi ufika kwelamathongo bafika bakubuza omkhulu bakho ukuthi yini le wawuyenza. Uyazi into eziningi masizikhuluma kubantu abaningi zifika njengenganekwane, zifika njenganento engekho kanti zisiminya. Uyabona mhla wahlangana nomuntu othola ukuthi ziyamshala inkingi esikhuluma ngazo uyoba ufakazi wale nkulumo esikhuluma ngazo. Le nkulumo esizikhulumayo abafowethu mina njengempunga yesintu angikukhohlisi. Uyabona uma ukuthi uyinsizwa kodwa wena ushela intombi elotsholwa henye insizwa emngana munecala yazi ukuthi nakuwena bokwenza lokho. Lo muzi ufuna ukuchitha nowakho umuzi bowuchitha. Lento yenza komunye umuntu nakuwena bayoyenza leyo nto. Ukuze ubone ukuthi umphuphe ngempela indoda eshela umfazi womunye umuntu. Uma umisa intombi uyishela intombi uthi intokazi ngoba phela ucupha isoka phela uma ukhuluma nentombi muyishela. Uthi uma ufika kuyona uthi hawu nkosazana awazi wamuhle nkosazana. Intombi ke yokunconya hayi umfazi womuntu. Uyitshela ukuthi uyazi ngithema ngikubuka nkosazane ngavele ngabona imbali engathi mangiyithatha
ngoyitshala emagcekeni akithi ingavele ifike iqhakaze. Ngiyacela nkosazana uvuma ukongakhisa lo wamuzi kaBaba ofuna ukuwa. Ngiyacela nkosazane uvuma ukongikhanyisela lo lwabhaqa ekuthi njalo ilanga malishona lizilahla kunina angabibikho ozolikhanyisa. Ngiyacela nkosazana uvuma ukongiphembela lelaziko elizothi mase liphenjiwe bese kube khona imfudumalo phakathi komuzi kaBaba. Uma uzoshela umfazi woMuntu ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Uma uzoshela umfazi woMuntu ngoba phela usevuse omunye umuzi. Nawe futhi ufuna ahambe ukuvusela umuzi. Hey cha nimphuphe bu. Hayi bafowethu ngeke asizithola incwadi zempunga yesintu. Indlela yesintu amava ahlabahlosile sithini isintu uyokhuluza ukhokhobe. Uma kuthi uyafisa ukuzothola ukuphila emphelandaba sithinte kuzona inombolo lezi ozibonayo la escreenini. Ufike kuthina sizoxoxa sichushisane la sikhona sisenkabeni yeTheku lapha ku West Street endaweni ekuthiwa kuse West Walk e4th floor e-office number 420. Ikhona ke bafowethu la sitholakala khona. Mawufuna ukufika nje uzohlala nathi phansi sikuchushise ezintweni ezithinta umsamo namasiko ungakwazi ukuthi ufike khona la emphelandaba wempunga yesintu. Ungayibheki ngisho ukuyibheka ke intombi eseyiganile omunye umuntu. Ngoba lokho kuyisona esibi. Kuyisona esibi bafowethu. Asingaziphuphisi nje. Ake sibe nenhlonipho. Simhloniphe lo muntu lo othi sengiganile. Simhloniphe lo muntu lo othi ngiyalotsholwa. Sihloniphe isinqumo azikhethele sona yena. Hayi ukuthi manje uzokutshela umuntu ukuthi uyalotsholwa. Wena uyaqhubeka uyashela kusho ukuthi awumhloniphi yena lo muntu. Indoda yakhe awuyihloniphi. Impunga